Genesis chapter 19. Isihloko sithi ukuchithwa kweSodoma. Verse 4. Zingakalali amadoda omuzi, amadoda aseSodoma azungeza indlu, amasha nabadala, abantu bonke bephelele. Verse 5. La eSodoma neGomora uNkulunkulu ayenquma ukulichitha. Lithi iBhayibheli kwangena ingelosi zize kuLothi. Lithi ke ingelosi zingakalali lithi izwi zingakalali ingelosi seyingenile endlini kaLothi. Kwakuyike ebusuku ngaleso sikhathi kwasekuyisikhathi sokulala. Kodwa zingakalali lithi iBhayibheli amadoda omuzi azungeza umuzi, amadoda kanjani amakhulu namancane. Angithi kusho njalo la ufunda khona. Yebo. Azungeza indlu, amasha nabadala. Amadoda amasha namadala azungeza umuzi. Kungakalalwa kunamadoda afika emzini kaLothi azozungeza indlu kaLothi. Lithi ke izwi kaNkulunkulu amanye ayemasha, amanye ayesemadala, abanye basebeguga eminyakeni, abanye babeselula kakhulu. Lithi ke izwi kaNkulunkulu azungeza umuzi. Yini ayifunayo? Verse 5. Bambiza uLothi bathi kuye, aphi lamadoda angenisile kuwe ebusuku na? Sikhiphileni wona ukuba siwazi. Nawu ke lamadoda la azungeza umuzi. Lithi iBhayibheli athi kuLothi, aphi lamadoda angenise kuwo ukusikhiphela wona ukuze siwazi. Lamadoda azungeza umuzi indlu kaLothi kwakuyizitabane. Lithi iBhayibheli kuphakathi kwazo kwakhona ezindala, kukhona ezisezintsha ngokweminyaka. So iSodoma la ingcole ngalendlela yokuthi kwakhona amakhehla amadala aguge eyitabane, ayizitabane nje vele. Bese kwakhona insizwa ezisezintsha ezincane nazo eziyitabane, okuthi nazo mayiguga zigugele empilweni yaseSodoma, zizoguga ziyitabane kungashintshanga lutho ngazo. Lithi iBhayibheli lamadoda aseSodoma amadala namancane ebona ingelosi zingena endlini kaLothi ahala ngamamazwi, akhubeka enhlizweni yawo ukuthi awe ma wahlomula uLothi ayakhona emzini ayozungeza. Athi we Lothi usikhiphele lamadoda sifuna ukwenzani? Sifuna ukwazi. Mawufunda iBhayibheli lesingisi lithi athi sikhiphele kuona ukuze senze sex nawo. So eSodoma intenzo uNkulunkulu alichithe, njoba iBhayibheli lithi isihloko sakhona ukuchitha kweSodoma kwakukuthi kwakuyilamanyala obutabane nezinye zezinto ezingcolile ezazenziwe eSodoma yayivelele kodwa leyo obutabane. Nawo kungena nje amadoda avakashile akakalali ngisho ubusuku obodwa sekugcwele emzini kaLothi. Amadoda azofuna amanye amadoda ukuze enze njani? Akuze awalale, ukuze alalane nawo. Akahalela amantombazana, akafuna amantombazana, azofuna amanye amadoda ukuze enze ucansi nawo. Kwakunamanyalo obutabane, and ubutabane uNkulunkulu uyabunyanya. Akaze ajika uNkulunkulu ubutabane uyabunyanya. Why? Ngoba uNkulunkulu akabudalanga ubutabane, wadala indoda wadala ufazi. So uNkulunkulu khona right khona left, ayikho iphakathi nendawo. So lento ephakathi nendawo izo noSathane, ize namafallen angels, ize namadimoni. Amadimoni ashintshile lento yemvelo kaNkulunkulu, enza kube khona amadoda ajola namanye amadoda, enza kube khona izintombi ezijola nezinye izintombi. Kwakuyimpilo engenankinga eSodoma, izitabane zazinama right. Athi sikhiphele wona ukube siwazi. Kwakuyinto engenayo inkinga eSodoma. So masiphile ezweni elingenayo inkinga eligunyaza ubutabane, eligunyaza umshado wabantu bobulili obufanayo. Shuthi iSodoma likhona akakapheli ngeSodoma. Kusekhona izinto ezenziwe eSodoma, alikakapheli ngeSodoma. Kusekhona amanyala eSodoma, akakapheli ngeSodoma. Kusekhona amadoda ahomesisi kwamanye amadoda, akakapheli ngeSodoma. Kusekhona izintombi ezihomesisi kwezinye izintombi. iSodoma lisekhona emhlabeni. Fundi verse elilandela verse 7. Verse 7. Wathi bafowethu ningoni. Wawacela uLothi, wawancenga lamadoda azungeza umuzi wakhe.
wathi bafowethu ngiyanicela ngicela maningoni ngoba ukushada nakwamadoda kwakuwukona manje lokho abakwenzela kude nomuzi kaLothi abasakwenzeli kude sebekwenza egcikeni likaLothi bazofuna ingelosi ngoba usathane la wayesedidekile wanta ayibona igqoka ibhluko wayibona ukuthi into yokulalwa wayicabanga ukuthi amadoda okulalwa lana kanti akusiwona amadoda okulalwa kodwa kwakuyingelosi kwakwama representatives kaNkulunkulu ehambe ngokomsebenzi kaNkulunkulu emhlabeni. Bafowethu ngiyanicela ngemshado yenu yokushadana nodwa ningoni. Bafowethu ngiyanicela noma ngabe isitabane sakini mawusindisiwe awunalo ilungelo lokuhamba umshado wesitabane. Awunalo ilungelo lokuhamba umshado wesitabane. Bafowethu ngiyanicela ningoni. Isicelo uLothi asimemezela. Wathi bafowethu ngiyanicela maningoni. Bafowethu nakalokhu siyanicela maningoni kuNkulunkulu. Wonke umuntu oshintsha imvelo yakhe eshintsha ubulili bakhe bemvelo uyona. Bafowethu ngiyanicela maningoni kuNkulunkulu. Maningoni kuNkulunkulu. Bafowethu bodadewethu ngiyanicela ningoni. Bafowethu ngokushiya uSomandla niphoqelekile ukuthi nishintshe ubulili ngoba nishiyile omdala weinsuku. Ngiyanicela bafowethu ningoni. Ngokushiya uNkulunkulu nivula amasango onke esihloko ninika uSathane amathuba onke ubalenzisela amanyala. Bafowethu ngiyanicela ubutabane kuhle kupresident necabinet yakhe kuhle ezweni eSouth Africa kuhle nakwamanye amazwe kodwa kubi emehlweni kaNkulunkulu ngoba wadala indoda wadala nomfazi ngamanye amazwi wayesethizana nalo emva komshado nandi isitabana sizali isitabana sandisi. Bafowethu ngiyanicela ningoni. Myalezo wami namhlanje uthi LGBTQ satanic community. LGBTQ+ satanic community. Umphakathi kaSathane ngoba kunani uyona ushila imvelo ushile lokhu kwemvelo wenza lokho kuyichilo. Bafowethu ngiyanicela ningoni. Maningena uNkulunkulu noba yitabane and mani yitabane nizochithwa ngoba sikho isitabane siya kuNkulunkulu. Lithini elinye verse? Leviticus chapter 18 verse 22. Ungalali nowesilisa njenganowesifazane kuyisinengiso. Ungalali nomuntu wesilisa mawumuntu wesilisa ulale naye ngokwendlela yokulala. Umuntu wesilisa uma izolala nowesifazane lithi ungalali nowesilisa njengowesifazane ngokuba wenza lokho kuyisinengiso. Wenzile isinengiso, wenzile amanyala, wenzile wicked abomination kuNkulunkulu. Ungalali nowesilisa njengowesifazane. Ungalali nowesilisa umuntu njengomuntu elala nomuntu yakhe wesifazane. Ungalali nomuntu wesifazane njengomuntu wesifazane elala nendoda. Ungalali umuntu wesifazane nomunye wesifazane owenza lokhu isinengiso ichilo uyanyanyeka uyisiqalekisa emehlweni kaNkulunkulu ngokwezenzo zakhe. Amanyala, ichilo, ihlazo, ukungcola. Ungalali nowesifazane njengalokho umuntu wesifazane efanele ukulala nowesilisa. Ungenzi ucansi nomuntu wesifazane niqabulane, umuntu wesifazane umbize ngentombi yakho. Owenza lokhu lichilo emehlweni kaNkulunkulu.
ngadidiswa opresident amalungelo asazophela masifa sushiya lo mhlaba asambi na constitution yasemhlabeni samba ne constitution eyizwi kaNkulunkulu ithini imvelo bafowethu ningalali namanye amadoda nishade namanye amadoda niqabulane namanye amadoda nigqoka amaphenti ngqoka iziketi owenza lokhu liqhilo emehlweni kaJehova uNkulunkulu wakhe asifunde linye ivesi kwabaseRoma chapter 1 verse 26 ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela ekuhuheheni okuyihlazo ngokuba abesifazane babo baguqula ukwenza kwemvelo kwaba ngokuphambeneyo nemvelo verse 27 abesifazane babo baguqula okuphambeneyo nekwemvelo benza into engafunwa emvelo baqala besifazane balalana bodwa baqala besifazane bashadana bodwa baqala besifazane badeyithana baqala besifazane baba nezintombi baqala abantu besifazane baba izintombi zezinye izintombi shuthi ngamamazi sibusiso sikaNkulunkulu esathi shada zalanani nande sesiphelile sibulawa amadimoni ngobulinge emshado yobulili obufanayo yilo yonke uSathane ayitargetile ukuchitha izwi likaNkulunkulu so ngamamazi itabane zenza ilabaniso zenza izwi likaSathane yingakho ngithi mina LGBTQ+ satanic community i-community kaSathane ezochithwa kanye noSathane abesifazane bayeke kwemvelo bashadana bodwa balalana bodwa omunye wesifazane waba nomuntu wakhe wesifazane egameni likaJesu asiwenze lawo manyala haleluya so uma sesindisiwe asiu-attend ngisho uku-attenda ngabo kazalo kamzala ukabalo wendodakazi owendoda uma ienza lamanyala ngoba iBhayibheli lithi ukukhanya kunabudlelwane ebuni nobumnyama umuntu osindisiwe wena othi attenda lo mshado wenzani uhambani kunabudlelwane ebuni okukhanya nobumnyama verse 27 verse 27 ngokunjalo nabesilisa baye kukwenzo kwemvelo kowesifazane basha ngokukhanukelana abesilisa benza okuyichilo kwabesilisa bezitholela umvuzo ofanele ukuduka kwabo awuphinde verse 27 ngokunjalo nabesilisa baye kukwenza kwemvelo kowesifazane nabesilisa baye kukwenza kwemvelo kwesifazane imvelo ithini imvelo ithi umuntu makashade nomuntu wesifazane aqade amazi enze naye ucansi alale naye kuhle ucansi oluhle olungcwele oluvunyiwe uNkulunkulu kodwa besilisa bayishile lento yemvelo ngenxa yokuthi beshiyiwe uNkulunkulu wabanikele uhuhekeni basha zinkanuko bekhanukelana bodwa besilisa ngoba into evulele ithuba uba abantu babezita abantu ukuthi bamshile uNkulunkulu ongcwele bamshila uNkulunkulu ongcwele mebemshila ongcwele bazokwenza ukungcola kukaSathane okuyi-opposite yobungcwele kwaqala manje kwaba namadoda achanywa amanye amadoda kwaba namadoda alala namanye amadoda kwaba nemishado phakathi kwendoda nendoda intshebe thuntshebe dole eliqinile thu dole eliqinile sifuba esomile thu isifuba esomile bafowethu ngiyanicela ningoni buyela kuJehova uzohamba leli demoni buyela kuJehova leli demoni liza kuhamba mawubuyela kuNkulunkulu nina itabana nithanda ukusindiswa nithi niyajajwa nithi abantu basindisiwe balokho befuna ukunibeka izandla kanti nina ni right ninjalo ninje nihambe niyohlinza niyokhipha amaphathi obudoda nifaka wamantombazane nidla amaphilisi ama-hormones nibe nemizimba enteke nibe ningamadoda ubona ubuso ukuthi la inkunzi kahle lona uyabona ukuthi noma ingenzani amanyala aseSodoma lawa aseSodoma amadoda ayigqoka ama high heel
ayefaka opowder boJezebel nawo, efakile inkophe njengakhona lawa khona namhlanje, efakile inzipho, ehambe etsheke emgaqweni, eshintsha amazwi kumeyikhuluma, efaka amaruji, makufakwa amaruji. NaseSodoma kwakunjalo, kwakuna constitution yakhona ekuvumile ukungcola noma inyala nokungalungi. Ngadidiswa ukuthi uphile ezweni elikuvumile ukungcola namanyala nokungalungi. uNkulunkulu onezodalila izulu okufanele wena ufuye kuya akakavumi lutho njalo. Shuthi mawusuka lana wena uyachithwa ngoba iSodoma lachithwa. Mawusuka la wena uyachithwa. Mawusuka nje lana uphile kanje uzochithwa. Hey, yiningi lento bafethu iyadidisa nokudidisa. USathane ufaka isiphithiphithi njengoba ubulili uNkulunkulu wenza kwaba umfazi nendoda. Khona manje, khona yini manje, khona lesbian. Angithi uL umele lesbian, uB umele bisexuality noma umele bani bisexual, kube khona uGeo wama-gays. Kanti bungaphi ubulili kuSathane? Ekugcineni kuyoba khona uplus angathi kuyaqhutshekwa ngoba khona le ntombi ekwazi ukujola nezinye izintombi, iphinde ijole nabafana. Kube khona umfana ojola nabafana aphinda akwazi ukujola nezintombi. Bafowethu ngiyanicela ningoni amanyala nehlazo nokudideka ukungcola emehlweni kaNkulunkulu. Bonke abanjalo bawumphakathi kaSathane oyesihogweni ozochithwa kanye noSathane. Noma ungahamba yokwenza i-plastic surgery yofaka amabele yofaka ama-hips, ekugcineni umfana awuye esikhathini wena mabe esikhathini osisi. Ngamama uSathane akakajiki, wena useyindoda mabe esikhathini wena uyi, ngoba wena unjani uyindoda. Mabeya esikhathini osisi wena umuntu wesilisa ozibiza ngentombi awuye esikhathini ngoba uyindoda. Dadewethu osowazibiza ngomjitha nge-out ngomfana ngeSlovas, bachama bemile nje laba abanyolova, pho yakhe intithini waguqa ngamadolo. So akakashintshi bazalwane. USathane onenzisa lokungcola nalamanyana uyane-expose ekugcineni ukuthi anisibona abantu enithini yibo. Osisi bonke bayangena bayothenga izinto lapha makuzophela inyanga zokuthi bakwazi ukuhlangabezana bamelane nemvelo. Manje ke wena mfowethu awukaze nje ubonakala uyozithenga, noma ungayithenga udidisa abangakwazi ngoba uyisebenzisi. Didisa abangakwazi ngoba awuyisebenzisi. In other words, awuyona intombi epheleleyo. Lo Sathane okekuthisa uphilisa impilo yentombi, leli demon elingene, the fallen angel ekuwe ayikakashintshi ukuthi ikwenze ngokuphelele ube intombi. Ayishintshanga, iyahluleka futhi ukukushintsha. Iqiniso limile, wena umfana nentshebe ikhona, uyifaka ama-hormones ukuthi ingamili kodwa iyamila. Bafowethu ningoni awufundele lo verse, sibuyele mawuqeda lona sibuyela la siqale khona kuGenesis verse 27. Ngokunjalo nabesilisa baye kukwenza kwemvelo kowesifazane, basha ngokukhanukelana. Basha malithi bayasha. Uyabona lento ukuthanda umuntu umthanda engalaleki, baba nepassion. Bawe kunomuntu engimbonile engimthandile, bayasha zinkanuko zamadimoni zokukhanukelana benobulili obufanayo. Why lento ngamanyala amanga uNkulunkulu? Lokho nje befuna ukulalana balalana ngeyiphi indlela uNkulunkulu unohlelo oluthile alimisile. uNkulunkulu nendlela ayimisile phakathi kwesifazane nesilisa. Mase kuphakathi kwesilisa nesilisa kwenzeka ngayiphi indlela? Mase kuphakathi kwentombi nentombi kwenziwa ngayiphi uhlelo? Amanyala nokungcola. Khanuka into engahaleleki indoda ube uyindoda. Ngenwe idimoni, vuma ungenwe idimoni. Ingelosi ezawa noSathane zenza umsebenzi wazo emzimbeni wakho ngoba umnika umoya ingcwele indawo. Ngakho ke kuphoqelekile ke ukuthi usetshenziswe uSathane namadimoni. Bafowethu
ningoni. KwabaseKorinte asha amadoda ahlalela ayasha, shithwa imizwa yamadimoni, shithwa zeinkanuko zikaSathane, ayasha. Enye izinto evulela ukuthi abane bafowethu ile nto ukuthi nithi ngobulilo obufanayo senaba amathe nolimi, nigezana inyawo, ninqumana amazipho, nigcobana imizimba. Noma ungathi usindisiwe mawubanjwe ile nto engiyishoyo useduze nengozi. Ngezinye izikhathi mhlawumbe uyenza enhlizweni uthi angcono kwaba upartner wami lo, ngoba ninamathelene uSathane uzocapitalize, ngoba khona abafana bakhule beyitabane nje ngenxa ukuthi abakaze banikwe ichance okudlala nabafana. Bakhule bazi intombazane bedlala nentombazane oshumpu nezingqathu nani acapitalize kuSathane namadimoni. Bafowethu ningoni, noma ungathi usindisiwe manike nanamathelana kakhulu neke enkingeni, nisengozini anisaxwayani khona lezinye nombatha nje ndawonye kubanda nithi niyafuthumezana vele nosi sibevangeli akho lutho wrong nesolisayo. Nina abantu besifazane nibudedenge kwenzeni lento, kodwa mongayigaga yenziwe yithina abantu besilisa niyaqala nishaya amakhala kodwa niyayenza. Nina abasifazane manihlangana niyaqabulana umlomo nomlomo. Uzocapitalize uSathane, ngoba nalabo abayitabana bagcwalisanga ama-forms ukuthi sifuna ukuba yizona. Khona mhlawumbe somehow somewhere ubudedenga babo kwenzile, niyaqabulana nenze yonke into engacacanga. Mase nivalelisana futhi ongiphinde sithandwa sami sengiyahamba. Into ethini vele yona le abantu besifazane, omunye wesifazane uyithandwa somunye uma idala ingosi ithathe uyini ukwathini ngathanga, ngoba mayingasho wesilisa kowesilisa yaqala kusolakala. So bazalwane ake niqhele nakulokho okubukeka kungcolile kuyisono. Phumani lithi iBhayibheli kuSambulo chapter 18 verse 4, phumani ningahlanganyeli nalo ezonweni zalo iBhayibheli. Phumani ezonweni zeBhayibheli, phumani emoyeni yakuphi yaseSodoma naseGomora. Phumani kuSodoma neGomora bosisi, yiyo lento enikuSathane ithuba. Indoda ehleli idlala, umfana ehleli namantombazane noma ngabe semdala uvela ayishintsha uSathane lento. uSathane akanayo inkinga noma ngabe useze washada umuntu wazala waba nezingane, amshintshe ebudaleni, adivose lo hayi usetholile iqiniso manje usezitholile ukuthi ubani. Wakazitholanga ulahlekelwe ukuthi ubani, kodwa uSathane uthi maye thola ukuthi ubani. Sela lizi ngengakweba nakubulala. Bafowethu ningoni. Verse lokugcina KwabaseKorinte bokuqala chapter 6 verse 9. Kepha kanazi yini ukuthi abangalungileyo abayukulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Ningadukiswa. So wonke umuntu oyisitabana akalunganga, noma ngakhona umfundisi othi ulungile, kube khona ibishop nomprofeti, kube khona umpostoli nani ekulamagama amaningi angaka kubizwana ngawo la emhlabeni. Othi hayi abantu abamzi uma uyisitabane nje ulungu njalo, uNkulunkulu ukuthanda njalo. Iqiniso uyakuthanda kodwa akakuthandi ukutabana. So lithi ke ongalungile akayikulidla ifa lombuso. Ngeke umuntu oyisinengisa yongena ezulwini kaNkulunkulu ongcwele. Izitabana ziyi ezulwini. Yeah. Ningadukiswa nazifebe nabakhonza isithombe. Ningadukiswa nayifebe nabakhonza isithombe. Ifebe yokuqala ziyadukisa, ningadukiswa yifebe. Ningadukiswa abakhonza isithombe, abakhonza oFata, abakhonza oShemba, abakhonza oMohammed, abakhonza oLehanyana, abakhonza amadlozi, abakhonza yonke into engacacanga ekhona, abakhonza abathandazi. Yeah. Ningadukiswa nazifebe nabakhonza isithombe, naziphingi nazihlobongi. Ningadukiswa yiphingi, abantu abanomakhwapheni beshadile, ningadukiswa. Ibona abahamba phambili ekulweleni ama-rights angcolile. Yabona laba abagila imkhoba, ibona number 1, ibona ama-activist kaSathane.
Yeah. Naziphingi nazihlobongi nabesilisa abalala nayo. Nabesilisa abalala nayo naye abanjani abaye kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu shithi bayapi baye esihogweni. Buyela kuGenesis ungifundele la lithi iBhayibheli uNkulunkulu walichitha iSodoma ngesibabuli nangomlilo. Abaye kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu abalala nayo. Abaye kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu abefundisa abashadisa izitabane. Abaye kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu osisi abayo worship emshadweni yezitabane ngoba bonke laba balungile. Yihlobongi iziphingi abakhonzi bezithombe. Bonke laba bayakuchithwa abantu beSodome, abantu behlaza, abantu bamanyala. Satanic community. Umphakathi kaDevil. Bafowethu ningoni. Bafowethu ningoni. Ningoni bafowethu. uNkulunkulu ubutabana akakaza asayine. Akaza afaka istempu sakhe uthi seyavuma. Into kaNkulunkulu ayexpire uNkulunkulu anjike. Angajika uSathane namadimoni akhe ngendlela asebenza ngayo kodwa izwi kaNkulunkulu solokhu lamiswa. NoNkulunkulu akenzi lutho ngaphandle kwalo. Bafowethu ake nikholwe uJesu angideliverishe emadimoni. Anengiphilisa impilo eyichilo nehlazo emehlweni kaNkulunkulu. Bafowethu cela ungifundele sisi. Genesis chapter 19 verse 25. Wachitha leyo mizi nethafa lonke nabo bonke abakhile emizini nalokho okuhlumayo emhlabathini. Wachitha uNkulunkulu leyo mizi wachitha nethafa. Ithafa indawo enhle. Mayichitha uNkulunkulu chitha nalokho okubukeka kukuhle. So lonke kungekuhle ngoba akukuhle kuphela kubukeka kukuhle kodwa hayi ukuthi kuhle. Wachitha leyo mizi. Wachitha izitabane. Bheka ke iBhayibheli lithi ingelosi leza belezi ezazisendlini zashayela amadoda ayizitabane ngoba umpumputhe awufuna umnyango angawufumani enikiwe amadodakazi kaLothi angayingeni indaba yamadodakazi athi hayi thina sifuna amadoda ashawa achithwa. Yeah. Verse 25. Kepha umkakhe wabheka emva kwakhe waba insika kaSawuli. Wabheka emuva waba insika. Before verse 25 verse 24 usho ukuthi uNkulunkulu wayichitha ngani iSodoma neGomora. Khona uJehova wanisa phezu kweSodoma naphezu kweGomora isibabuli nomlilo. Isibabuli nomlilo vala siyathandaza. Wanisa phezu kweSodoma isibabuli nomlilo. Brimstone and fire. So mama zitabane zadliwa yini isibabuli nomlilo. Zadliwa ibrimstone and fire. Itabane nakalokhu zibekelwe mazifa zingaphenduki ukuyodliwa isbrimstone and fire. Brimstone and fire. Inguna phakade. Inguna phakade. Ziyodliwa ibrimstone and fire. Bafowethu ningoni. Phendukani. Nali igazi elahlatshwa. Nali udle lahlatshwa negazi elachitheka. Manibuyela kuJesu. Jesu uyakunakha. uNkulunkulu umele indaba yenu. Bafowethu ningoni. President namadimoni adlala ngalo izwe. Aliphilisa intando kaSathane. Ukuze uSathane abe nabaningi ayanabo kwi-lake of fire. uNkulunkulu akakavuma emhlabeni kube khona amadoda amayintombi zamanye masoka kwamanye kube khona izintombi eziyintombi kwezinye. Bafowethu ningone. Buyela kuNkulunkulu. Yamukela uJesu. Yamukela uJesu. Ukhulule emlilweni. Ukhulule emlilweni. Ukhulule kwingena phakade likaSathane lokhala
ingunaphakade lokugedla kwamazinyo, ingunaphakade elimbi, ingunaphakade engesela kuphenduka kulo uthathe esinye isinqumo. Unikiwe lesi sikhathi sona sodwa. Repent of your sins. Repent of your sins. uNkulunkulu uza kukuthethelela kuxolela kwamukele. Nyanga amagate akhona savuliwe. Mawungeza kuye uyakwamukela. Phenduka ezonweni zakho zobutabane. Ngokwamukela nje uJesu lethi izohamba. Ngokuvuma yena inkosi nomsindisi. Lobu gay, lobu lesbian, nayo yonke lento ye transgender izohamba. Bafowethu ningone imizimba yenu ngokuyoshintsha izitho zobulili benu bemvelo niyofaka ubulili bamadimoni egameni lika Jesu Kristu. Nkosi yomusa mayinibusise nisasondela ukuyozinikela kuye uJesu. uNkulunkulu makanibusisa nikhulula nipha amandla nimkhonze nifakaze ngaye lidunyiswe lingcweliswe igama lakhe namhlanje kuze kube phakade naphakade. Amen.